Sinibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV. Nisakhuluma naye ke uPhumlani waKaMhlongo ngaphansi kweDukuza TV, i-channel yethu enkulu kakhulu ethenjwe wabonke abantu iKZN nangaphandle kweKZN almost iSouth Africa yonke. Bakwethu kuumhla ka3 onyakeni ka2026. Sinesihambeli sethu ke la esizoyithula ukuthi subani wakabani uqhamuka kuphi mase sibekela udaba lakhe ukuthi lihamba kanjani. Ngithi ke anginikhumbuze ke babukeli bethu ukuthi ke kuyisiqephu sethu zokuqala nje osukwini lesithathu onyakeni ka2026. Sicela ukuthi niqhubeke njalo nothando ebenisipha lona, nisijabulise niphinde qhubekise uthando lidlulisele nakwabanye ukuze babone ukuthi kwenzakalani kwaDukuza TV, babone ukuthi yini esibaphathele yona. Siqhubeke njalo nokusiza abantu ngoba ukuphakama kwethu kulele kunina bakwethu, nokuthi nisizakale konke kulele kunina ngoba the more niphendula ni commenta ila sithola khona amandla ukuthi sikwazi ukusiza wonke umuntu odinga usizo. Bengizocela nje ukuthi ngidlulisele kusisi osivakashelile abingelele ababukeli bethu mase sichaza nje ukuthi ubani oqhamuka kuphi mase sibikela udaba lethu. Ethi nje sisazonikeza yena kusisi nenze sure ukuthi niyasubscribe ababukeli bethu. Ucomenta ikona sisebenzela kubona kakhulu ukuze sazi la esenza khona kahle nala singenzi khona kahle. Sibonga nje babukeli bethu sengisadlulisela kuyena isivakashi sethu. Sisi ngiyakubingelela, bikele nje izibukeli zethu nokuthi uqhamuka kuphi lapho. Ngiyanibingelela babukela emakhaya. Ngizothanda ukuthi igama ngingazisho nendawo engiqhamuka kuyo ngingayisho, kodwa ile emazweni koGoli la ngiqhamuka khona ngenxa yokuthi abantu engisebenza nabo nama safety reasons nje ngicela ukuthi ngingazisho. Ngaqhubeka futhi vele ngibeka istory. Okay, istory sami sihamba kanjena ke babukeli. Kushuthi ke ngangiphumela ebusuku nje nami ngisihambele izindawo njengomuntu osemncane osathanda ukujabula. Mangibuya ngidlule egarage nje ngiyibhizi nje ngiyaphapha nalabo sesiphethe egarage nabantu abathengayo, bese qhamuka nalobhodi lona uzothenga. Mazothengani kodwa lo bhodi lo uhamba ngeKia Cerato lendala, mhlambe imodel yango 20 mhlambe yaboma 2018 2019 kanje esilver. Hayi lo bhodi lona ngiyabona nje nami ngiyaphapha ngithi hawu bathi umuhle uyisidudle umuhle. Ngithi vele ngiyabona nje nami ngishiso lokuphapha nje, I can have any man I want, zonke lezi zinto lezi. Hayi kanti uyezwa lo bhodi, hayi ke athi hayi mina idudla ngiyayithanda ngiyinyanya. Nike bese ngihambe futhi mina ngiyemotweni aze angilandele emotweni ke afike athi yazi mina bengiqinisele lento kade ngisho, ngicela ukuthi ngithathe inamba zakho ngisawubeka umuntu ngapha vele engibuza ukuthi ngiyaphi ngimtshele athi ngizokulontozana ke ngizobeka umuntu la bese ke ngiyakulontozana ngiyeza kuwe ngoba vele nami ngiyangalapha. Hayi nangempela ke silandelana shay convoy. Hayi ke ngimlinde la bathe ngimlinde khona shay convoy vele ke ubudlile nami ngibudlile. Hayi sifike sihlale nje kwami isixoxo isikhashana esofeni ke, and then one thing led to another nje nakhona futhi bengimanqikanqika hayi ukuthini, kodwa ke kasho ukuthi hayi cha umzembe yayidinga into yawo, anginayo umuntu uyabona nje nami ngase ngikade ngagcina ke. Hayi kwenzeke okwenzekayo. Hayi futhi lo muntu nje athi igama lakhe ubani, uTumi. Yebo ngingabudla kodwa nje ngibona yonke into, ngikhumbula yonke into. Athi uTumi uhamba ngeCerato, iKia Cerato lendala nje impela. And then kube yabona athi uyangithanda futhi mase siqedile. Inamba yakhe mayanginika, hayi anginika futhi inamba yakhe. Mangimfonela ayingeni inamba yakhe, ngifona usuku lonke ayingeni. Hayi zihamba insuku kube ngikhumula kahle, it was a Sunday morning intatha.
And then on Monday udlule nginganaki yabona vela unayikhathi ubunabana akho ukuthi okay vele kade ngilele nomuntu kodwa manje kube yiTuesday futhi ngihambe ngihambisa umntwana eGoli ngizwe kuvibrate ibhentshi engihleli kulo ngize ngibuza umuntu ohleceleni kwami ukuthi ifone yakhe yakhala yini athi hayi yami ifone ayikhali azayikhiphe hayi ngithi mana ngiyavibrate lana nginganaki kodwa manje kudlule insuku ngizwe mangigeza ukuthi hayi man khona into and futhi mangivuka ngiyeza ukuthi man khona into ebhlungu ngaphansi ngisho ngigeza ngiyeza ukuthi hayi akusimina lona hayi ngihlale ngizwe kahle ngithi ake ngithenge lento ekuthiwa konje yini lento le uvaselina le umavimbela uvimba ngoba during those days ngingakayithengi angilali na kahle ebusuku sengiyaphaphama manje angazi ngiphaphamelana and before izoyenzeka lento le kwafika iphupho nje mangiphaphama la ngangikade nginephupho elibi sengilikhohlele lokuqala kodwa lesibili likhumbula kahle iphupho lakhona lathi iphupho lakhona mangibuyela ngiyolala ngoba ngavuka ngathandaza ngelokuqala mangibuyela ngiyolala okwesibili vele kuvumbuke elinye iphupho lithi nje iphupho kube umuntu okhuluma isingisi athi nje the two snakes then emva kwalokho bese ephupheni ngiyahamba ngidlula eduze kweApollo kuqhamuke two snakes ngempela ithi maye sizongiluma ngoba phela ngilele nengane yami uvele ngizwe ngathi sengiluma ngempela la emlenzeni kanti umntwana nami ungiqwebha ngozipho uyaphenduka kodwa manje ngifile ngathi ngiyalunywa ile nyoka le phaphame hayi ke udluleke isikhathi after this nje angilali nje kahle nalo yini konje lento umavimbela yes umavimbela lona ngimgcoba emalungeni ngilale kodwa manje ngaze ngamgcoba nangaphansi ngiyeza ukuthi hayi kusetshenziwe nakhona kanzima kodwa singisho sengimgcoba ukuthi ibihlofa lento ibingihlephula ngishuthi kahle kahle kunento elala nami engingayazi ukuthi yini ngokomoya so ngihlale ngifonele ngicabange manje ukuthi okay idlula phekwa lento ngifonele umfana wangasekhaya othandazayo yeah athi ngithathe sengikhohle ukuthi yini igama la le bath salt le adayiswa njalo namagama athi ngithathe yona neholy ash ngithele ebisini ngikhulume ngiphuze bese ngigeza ngakho ngichele ngakho endlini ngikwenze lokho hayi ngibuyele esimeni ngibe right kuthi late nyana ebusuku ngisembhedeni kodwa ngilele ngaboma 11 awu kuvele ivele iye ngemumva into ingiyeke ngaphambili ngizwe ngemumva okuhlungu ukuthi lento uzwa nje angazi ngizoyifanisa nani hayi ukuthi uzwa njenge human being into umoya and uyezwa ukuthi umanzi ikulale kodwa manje futhi ngisho ungahamba yosula ngeke usule ungabuye nalutho udry nje kodwa usizwa umanzi into ekanjalo ke so ngibona ukuthi iyangenza ngihambe ke ngicabanga ukuthi okay izidlula izinsuku libe ngiyenza lento ngibe nokuthi nje kodwa ngoba ke iyenze ngemumva kulungile ngoba ingenanga ngaphambili hayi kudlula isikhathi ngicabanga elinyiso ukuthi konje nginomphathi wami esontweni elithize ngeke ngize ngilibalule ngegama ngokuhlonipha nje hayi nangempela angiphathele izinto ezithandezeliwe zasesontweni lakhe mangisebenzisa lezi zinto lezi kube ngcono
ingangithinti lento at all, kodwa la aphela khona amanzi egazini ila engizwa khona, futhi ngisola ngathi ngelila mayiphela lamanzi ike angazi yenzani noma yangena sekhona emanzini ngoba kwavele kwaqala kwakhala isikhova ke phezulu, ngoba ngangiwaphuzile kodwa ngangawaphindelelanga, kwakhala isikhova phezulu ngase ngizwa sekushisa ngoba yabo la ngaphambili kuyashisa mayisiyenza into yakhona. Ngemumva futhi angazi bekuba ne vibration, ngizwe nje ngathi uyabona ngathi kade uyoshaya number 2. Yabona manje angazi ukuthi ngizothi into enjani ngizoyichaza ngithini, kodwa nje kuyashisa noma manje iyenza kodwa akusafani njengoba yayiqala. Kusho ukuthi sengiyijwayele into yakhona. Ngiqhubekeke hayi ngisiphuza kodwa manje ngabona ukuthi okay lamanzi angeke ngiwaphuze forever lawa sesontweni. Ake ngizame ngoba into yesintu le ngihambe ngiye kumuntu wesintu nangempela ke ngiye kumuntu wesintu okay asho ukuthi kahle aqale angibonele lezi zami ke kodwa esingabalekile. Ake ngigxile kule engize ngayo, asho ukuthi wena ufakwe into ngaphansi, lo muntu lo ukufake into ngaphansi and wangikhombisa into yabona nje into enjengothi lo mshanelo wathi yabona into enjenganale, wathi lo muntu lo bethi phathi somuthi inyanga yakhe ukuthi azoqedela into zakhe, so bekumele afune umuntu azoshiya kuyazwelala naye. And wathi khona lento le inanomuthi wangaphandle le ayifakile. Hayi umama ke lo anginikeze izinto zokuthi ngigeze futhi ngimbize lo muntu ngoba mina ngifuna akhuluma iqiniso akhiphe lento yakhe. Nangempela kwaphela usuku olodwa afika umuntu, kodwa manje wafike waphika wathi akayazi ngihambe ngiyoconsult. Ngase ngimshaya ukuthi hayi mina ngizenzi lezo zinto, ngenzela ukumblinda vele ukuthi nangasukumi. Ngathi angizenzi ngizoya esontweni. Futhi ke hayi ngalelo langa yazi mangimquestiona ngithi ubani igama lakho wena, asho igama lakhe langempela ke manje. Asho niyesibongo ke akhulume nje ngathi yazi yena umsula nje athi usebenza la uhlala la, asho yonke into akhiphe ngisho inamba yakhe ukuthi yiyo le enginike yona kodwa twist number 1. Hayi ngimtadishe ke angithi uyazi ukuthi itechnology manje uyenzile ubani konje lo bhodi weFacebook umnikazi wasemkhohliwe igama lo mlungu lo enwele ezibovu kodwa yebo uyenzile ukuthi once wasave inumber efonini usezo appear ku people you may know. So ke ngambona ke lapho waziwakhipha nokuthi ushadile, mina bengingazivele ke vele kufanele ngingakwazi lokho ngoba ngindlela esahlangana ngayo. Hayi ngithi mina what if your wife ke ucuphile wena? Wathi nje hayi umngama kazenzi lezinto. Ngasikodwa wena ke uyazi ngathi ayikulungile mfethu uhamba ke angithi wena wazi. Ngamtshela one thing ukuthi yazini makuukuthi awenzanga lutho ngiyaxolisa, mawenzile uNkulunkulu wami namadlozi ami makudile nawe. Wathi hayi mina ngizenzi lezo zinto. Ngibuka ama status akho ejabule ngamsendela imessage eyi1 ngathi ngoba befaka icule lithi ujabulile ngathi lithini ukuthi amapiano angisi favorite yami vele kodwa likhuluma ngokujabula iculo lakhona. Athi ubhoti lona abhale sijabulile naleculo usijabulile whatever. Usijabulile lo ngavela ngambhalela imessage ngathi afanele ujabule, mina yami impilo udestroyile, ngiyafa, nginengane encane, awubuza ubuhlungu nje wena lapho.
ngoba nginengane uma ungibulala kanjena uqonda ukuthi le ngane isale nobani, uchaza ukuthi isale nobani le ngane. Hayi athi mina ngazani naye loso lezinto mina singicela ukuthi ulontuzana uhambe uconsult njengoba kade kutshelile. Ngasibhala nje ukuthi okay ngoba ngase ngiyenzile enye research ngaye nje bengiloko ngiyenza research kwakhona ongitshela ukuthi hayi lo sibani kanje umuntu owake wangena ejele ngoba yabona mangibuyele emuva ngosuku esahlangana ngalo ngabone ama-tattoo emzimbeni mangimbuza wana ama-tattoo wathi ngathi wake waboshwa wathi kodwa long story ngavele ngangaya kodwa nje angithandi ukuloku ngibanga isicefe ini angiyona leyo nhlobo noyindaba zabantu ngisithandi kodwa one thing sekusebenza manje ipower yami yesiphiwo bengimbona through umuntu akhona unamehlo asabisayo akholi ngingawafanisa ukuma njengawe uyabona ukhosi kodwa futhi kube ngawenyoka ebenjalo umuntu akhona and I could set ngambukisisa waze waba namahloni ukuthi why manje lo muntu angibuya nje because I was seeing something else ne-coldness. So ngibuyele emumva ngibona zonke lezi zinto and umuntu ongichazelile wathi hayi lo muntu so uhamba ngemoto so wabalenye imoto engayazi ngase ngabuza le Kia le wathi nayo leyo lo thema ibuye ejele lo muntu dayisa ama drugs zonke lezi zinto lezi so zidlula izinsuku lento le angithi angimele ngimixe manje okwasesontweni nokwesini so ngakuye kokwesonto ngasenzisa kwesintu hayi bayenze lento ke lo mama engibengiye kuye ngocela usizo into oqala leyo ukuthi ke phela ke bangiqinise bangigeze zonke lezi zinto nje ukuthi afike akhiphe izinto ayidlule senze iprocess esibili yokukhipha isilwane ke manje ngoba uyasho mama ukuthi kahle lo muntu wavusa isiphoki kumina wavusa umuntu emathunini hayi sikhishwe ke isipoko ke manje masikhishwa akuphumi lutho still ngiyalaleka hayi sidlule isikhathi ngisaku process angaqedi so njengoba kungama holiday angikwazi ukwenza izinto eziningi mangisekhaya angaqedi kodwa manje lento isangilala futhi yazi kade ngithandaza contain usise uthi mangithandaza iyacikeka iyenze ngamandla kakhulu and lento lesengihleze ngivibrator ngemumva izinqa hleze vibrate kuthukela ke vibrate ngaphambili shuthi singilala ikhumbula ngaphambili kodwa nje iloke ingilale njalo into angiyazi ukuthi yini ayiphumi kwesisikhathi ngizizwe ngiyimanzi kwesisikhathi uyazi uyabona nje ama bowel movements ami like ukuya number 2 uthola ukuthi nginomoya nje ngizosuza nje kwesisikhathi ukuthi uyasuza kucishe uyabona ngimoshe manje lento iwumoya into iproblem ngayo kodwa ke ngibuyele futhi emumva engakubalanga kunosisi ohlala kamakhelwane omngani wami kushuthi avakashelwe umzala wakhe uyabona athi hayi uyabuya nje umzala wami lona uyilona uyinyanga asho nje kanje hayi sigcina sihlezi sonke nomzala wakhe sihlale nje kube mnandi sishaye lezo siphuzo sihlezi kwami hayi umzala athi woza la wozohlala la eceleni kwami athi umzala lalela wena ukanje abantu abadala wasethi lalela ke okunye ukuthi lo muntu othandana naye kushuthi kuyena uvela nje umuntu engithandana naye
azi lo muntu othandana naye khonto bayenza la kuwena athi ushadile athi futhi umfazi bayenza nomfazi lento she is aware ngibambe lapho ke it's okay yeah sengiyayibona ke manje ukuthi kahle uye nje lo uphika into engekho kahle into engiyibukayo mina uthwala ngami ngoba efuna ukuqhubha le business lakhe lama drugs angiboni futhi ukuthi uyasebenza uqhubha wona lama drugs manje umisa isithwalo sakhe ngami nkosikazi wakhe ngimbulile ke naye ngambula yinesi isidudla nje njengami okunye ke na umqondo sohamba sengikhulume kakhulu kodwa ngizokhumbula ngendlela akhulumeke usisi lo athi yazini phuma ungaphindi ukhulume naye wathi thandaza kakhulu uthandaza so bengicela usizo babukeli ngoba into ayingekile elokhu ingilalile akukuphumula and ngiyasaba nokukhuluma ekhaya ngiyasaba nje ngoba ngisaba amajaji and kunzima ngicela usizo umuntu ongakwazi ukungisiza isonto isintu akunandaba mangithole usizo babukeli ngisegoli ngokuhlala ngicela ukuthi mawukuthi khona onosizo axhumane nokwaDukuza TV makukhona imibuzo ke botwami ngicela ukuthi ungibuze makukhona la okushoda khona namakhona engikukhumbulayo ngizokushare. Okay, siyabonga kakhulu sithando sami, siyabonga nje kakhulu indlela yokuchazela ngayo. Ngicabanga ukuthi nababukela imibuzo nabanayo iphendulekile eminingi yabo. Mhlawumbe mongazusicacisele la ekuthenini esikhathini osuphile nawo lento singakanani endikusukela nini umuphi nje unyaka mhlawumbe ngasusicacisele sibe nesithombe esigcwele. Ngiyabonga botwami ngichazele nababukeli lento le iyenzeke ngonyaka 2025 lo wayizolo nje siphuma ku and mayenzeka mangaphosisi beku October usuzo phela noma maphakathi sakhumbula kahle kodwa ilanga engilikhumbula into engikhumbula ukuthi bekuyi Sunday intatha and yona kahle kushuthi iyenzekile immediately kuukuthi angizange ngize nginake thinking ukuthi vele kade ngagcina ukulala nomuntu so vele kuzoba naleyo feeling leyo engathi uncomfortable kancane after ukuthi yazini kade ngigcinile ukulala uyabo so kodwa kahle yenzeke immediately like ngoSunday nje ebusuku bese siqala ngobani bengakhona ukulala kahle ngazi ukuthi yini yenza ukuthi ngingalali Monday ngiyazizwa ukuthi ngathi ngisaqeda ukulala nomuntu kodwa kade kuyi Monday kuyi Sunday intatha so angithi nje ngo-October usuzophela so sengiphilile uNovember ngizama usizo angisizakali uDecember uyawusudlulile uJanuary manje bengamile ngizama nemali iphelile Nkosi yami okwazi ungilapha angalindele ukutheni mina futhi ngiyasicelela nalapho ngoba cha sekuze kwaphela khona esakeni shame ngizama ngapha nangapha okwazi kodwa ungisiza ngiyacela ukuthi angisize axhumane nohlelo sokwazi ukuxhumana via uhlelo ngoba abantu bayithatha inamba yakho
abheke WhatsApp athi hayi bengifuna ukubona profile picture uthi ubani bese ke wasizakala ngendlela asizakala ngayo. Ngiyabonga. Ebonga nje incazelo kusho ukuthi ke lento babukeli bethu njengoba usisi echaza ukuthi bahlangana nomfowethu ngokuntathakusa kuyisonto kusho ukuthi bahlangana ngendlela abahlangana ngayo okwenzakalayo ngalo isonto ntambama ngoba nje bechaza ukuthi kwakuntathakusa kusho ukuthi umfowethu wahamba ekseni la liqhubeka isonto lithambama noma lishona ngamanye amazwi kodwa ngalo lobo busuku lo kwakwenzeka into engazuthi kade yenzeka manje nangomsombuluko kusho ukuthi nje immediately beqala nje beqeda nomfowethu since from there kwaqala inkinga anayo ngoba usisi nje echaza kusho ukuthi naye ngendlela abehlukumezeke ngayo ngoba mayechaza ungazi ukuthi into mhlawumbe esineminyaka kade elizama usizo kanti manje uyeza ukuthi iqale ngokuqala noma ngokuphela kuka October kodwa manje isikhathini asezame ngalo usizo uyeza ukuthi usezamile ukukhombisa khona ukuthi iyamhlukumeza usezamile ebantwini abahlukehlukene ababonayo nje echaza nanje bathi echaza nizwa wazama nasemasontweni ahlukahlukene usizo khona liyaqhamuka but akupheli complete njengoba echaza. So besicela nje ukuthi babukeli bethu bakwaDukuza TV ngoba siyazi ukuthi nina nihlezi ninathi nihlezi nisilalela ngaso sonke isikhathi nihlezi ninozwelo ngoba uNkulunkulu uyakhuluma nenhliziyo zenu uNkulunkulu uyahambela kunina siyazi sinawo wonke uhlobo labantu esilidingayo la sinodokotela sinabameli sinabathandazi sinezinyanga sinamakhosi sinezangoma sicela nje oyedwa noma ngabe imuphi onosizo kulosisi njengoba esedvezile isikhalo sakhe uyachazana nokuthi imali aseyikhiphile njengamanje mhlambe sekunga ukuthi kube khona indlela yokuxoxiswana ngoba naye usehambe kwaze kwagudla isandla sagudla kakhulu inqulu kwabhoboka nephakethe. So siyacela ke babukeli bethu njengoba senilizwile udaba makukhona nje othintekayo enhlizweni yakhe noma obonayo ukuthi lolu daba lika sisi mina ngingakwazi ukuthi ngihambe ngilenze ngoba mawuthi uyaluzwa mawuthi uyalilandela ngoko experience naye ngendlela achaza ngayo uyeza ukuthi kuyizinto babukeli bethu singeke sihlonize ezinento ezithi mazibe nezithwalo phakathi. So mhlambe umuntu ongaba nolwazi lokuthi ngingacishe ngishaya into kanje siyacela babukeli bethu angiqondile ukujaja ungangithathi kabi kodwa ke ngenzela nababukeli ukuze bebe nencazelo ezicacile since umfowethu sazi ukuthi kunezifo eziningi ezikhona emhlabeni and kakhulukazi lo mfowethu beniqala ukuhlangana anicabanga ukuthi mhlambe kube khona ikusebenzayo njengama condom kanje. Ngibonga ithuba ngiyawuthanda lo mbuzo obuzayo bhuti wami. Abekhona ama-condom ewu-3 sasebenzisa awu-2 and uyabona yokugcina ngayibona kahle ngamehlo cause uyabona wayiqathaza phansi kusho ukuthi mina ngiphume ngiye kuphi etoilet ngifuna ukuthatha itissue sizorola mase ngibuya angazi ngabuya esephumile ekamelweni esengasemnyango main door ukuthi uzophuma vele ayi umuntu akhona avele avalelise uyabona nami nginganaki nginaka mase ngivukile ukuthi awu kusele icondom eyodwa evaliwe le condom eyodwa evaliwe apha amanye yes awekho ngicabanga ukuthi wona ke futhi awasebenzisile ukuthi ngilalwe umoya into engayazi uthathile mangibuza nami ngihambe ngiyiseshela nje bathi bayenza abantu lento athathe icondom afake esigubhini khona labantu abanezigubhu athathe icondom afake esigubhini makadelele nawe ngoba ngathi ngalela ngesefikile ngesikhathi kuphela 1 day wafika ngambuza ukuthi uwathathelana ama-condom uyakenza into enjalo akaze kwenzeke ukuthi umuntu nilale lana endlini bese kuba uyena futhi lo oyisivakashi oqoqa ama-condom awalahle ngobani yini lazo yenza noma ebalekelayo. So uthi hayi ngawalahla khona la ngakwakho nje lapha esikhotheni yazi ngwajike lapha mangijika ngemoto
Mina how for the why kwake kwenzekaphi ukuthi umuntu nje athatha amakhondomu kadelele nomuntu la ngoba siyazi ukuthi athatha siwa flash finish. So into kanjalo ke sasiziprotectile kusho ukuthi bekudingeka uketshezi lwami kahle kahle akusho ukuthi angazi noma uthwebula inhlanhla zami kusho ukuthi Okay, siyabonga nje kakhulu sisi ngoba siyabona ukuthi bekukhona bekusalayo kanti manje babukele njengoba echaza usisi wazama ukwenza ngendlela enokuphepha phakathi kodwa washo khona ukuthi umuntu osuke eze ngento ayaziyo ngeke uzumfanisa nawe wena usukungazi lutho ngoba wazama ngakho konke okusemandleni ukuthi enze ngendlela enokuphepha ngoba masimbona nje usisi uyambona ukuthi umuntu omncane kusekuningi akulangazelele njengoba echaza naye ukuthi kwase kuyisikhathi engahlangani nomuntu wesilisa mhlawumbe ngenxa yomsebenzi ke ngoba uyasho ukuthi umuntu osebenzayo uhlala nengane yakhe encane emzini wakhe ekhaya eGoli. So ke umfowethu ke sicabanga ukuthi njengoba wayefikile kwakuyinto vele ayazi ukuthi uzokwenzani. Isikhathi esiningi siyake siza ukuthi lezi zinto zenzeka ngekhathi ezithile mhlawumbe zasebusuku noma phakathi nobusuku mhlawumbe kuwena lento iyakenzeke nini ebusuku noma emini noma mhlawumbe iyenzeka noma yinini noma engasiphi isikhathi. Lento lena ayinasikhathi kodwa into engayisho ngesikhathi ngizothi yangilala ibingenza kakhulu yabona endlini mangike ngaye endlini uthola ukuthi mangisemsebenzini ayingenzi mangisemsebenzini mangeke ngangena endlini nawo kuyasuka lokho mangichaza ngendlela enza ngayo la ngemumva nje vele ngizwe uyabona okokuqala ngesikhathi eqala ungilala ngemumva uyabona umukade wahamba wayekhulula number 2 bese uyasula mawususulile like that feeling esalayo ukuthi yazi kade ngenza number 2 into kanjalo futhi bengizwa ngokuthi uyabona le feeling yakhona iwumoya kodwa ukuthi like uyabona umuntu wesilisa mayechama kuwena that mase kuthi bu ispam yes masiphuma kube ngathi kuba njalo la ngemumva like kuba manzi ngathi ukuthi bu ispam nangaphambili bengizwa kanjalo ngazathi manje sochamile umuntu kodwa manje ngimanzi ngazathi manje sengine spam kodwa manje mangisula akukho lutho andike ifeeling yakhona futhi ngizochazela ababukeli ngicela ongezwe azame ukugooglisha noma acele umuntu oseduze yakhe amchazele ongathi unolwazi lapha ngaphambili enkomeni kuvele kushise iurethra nevalva iurethra imbobo yokuchama ivalva imbobo yokwenza le futhi siya ngayo nakuma period yebo ke kushise lapho ke ngazathi nje neindebe zenkomo ke ziya vibrate ke kube ngathi kuyashisa ke lapho kuzoba naleyo feeling yokuthi nje kuyashisa ngazi noma kade ihlephula noma to break virgin into kanjalo nje ifeeling yakhona and ingenze nje isikhathi esiningi mangisendlini kwahamba kube ngathi iyangenza nasemsebenzini yabona nje ngoba ngelilanga ngezwe ngisemsebenzini kubhlungu and isanda kuqala bekuyaye kuze kube ngathi kuvuvukala isisu kube bhlungu lapha ngaphansi kuvuvukala isisu la ngezantsi ngasesinyeni sivuvukala ngizwe ukuthi kubhlungu ngazathi nje kungene into enkulu uyabona into ongayazi khona ngiyacabanga ukuthi vele ngene into enkulu ngoba ngiphuphile kule nsuku kahle kahle lento ukuthi into enjani noma ngingakwazi ukuyibamba kodwa ngiphuphile into nje enkulu engathi nombala obomvana njengesilwane yabona isilwane ukuthi umbala wayo wesitho sayo ukuthi singathi upinkanyana so nayo lento ngiphupheke engathi ipinkinyana inkulu kodwa inde kahle ayikho deki kakhulu inde ingathi ipinkinyana ke
ngoba ngathi akusiyo umuntu kahle. Okunye engicabanga ukuthi ngisaqhubeka nokuthi ke ingenza nini. Igcina yahamba mangisemsebenzini ithule. Ithule ingenze mangisendlini kuphela. Mangisendlini nje ingenzi. Kodwa ngesikhathi ngiphuza izinto zasesontweni ibithatha opportunity ukuthi nje mase yezaphela egazini ingene masinya. Kodwa yafohla ke kanye. Kwasho ukuthi mhlambe kuyashisa ngempela ishiswa ilezi zinto zesonto. Yafohla kanye kuze ngaleyo langa ngoba yayingakhona ukungena ngezwe ngoba sekukhala isikhova phezukweni sakhala hayi ngithi hayibo indlebe zami yini hayi ngizibe ngizwe futhi emva kwalokho ngaphansi kwavele kwangena ukushisa kwabhlungu ke ngaleyo ndlela leyo ke yangena kodwa futhi mangiphuzile sesonto yagcina lapho ke ukufohla ibingasangeni ke. And then manje ke ihlezi ke la idalela nje isikhathi esiningi idala ngemumva kodwa manje angisazi noma iyayidalela ngoba sekuhleze kuvibrate nje into engayazi ukuthi vibrate ithini iyaphhi isukaphi ibhekephi. And nala ngaphambili isibeletho sami asekho right sithanda ukuphuma manje. And ngithanda ukusizwa nje mangizicleana mangigeza nje. Mangizigeza ngithanda ukusizwa mangithinta. And noma kungavulekile more than sona njengoba silunguzile kodwa nje ngifana novulekile. Nje manje sekuyinoma inini nje kuyenzeka nje kusesikhathi ngizwe yabo ngisuke ngakalani kodwa ngisembhedeni sekumnyama ngizwe uyabona lento le angazi ukuthi ngayichaza kanjani kodwa yabona mangilele mayisingilala ke isiza manje isafana seqaleni kuba ngazathi indebe zenkomo le ngemuva egcineni iyazibamba like into ethi so yenza kanjalo ke so ngazi lapho kushuthi ngisebenza inkomo ke lapho into kanjalo ke nje yenzeka manje ke kahle angithi nje ayikhethi ngoba namanje oba ngihleli la ngiyavibrate nje angizazi noma ngivibrate phambili noma ngivibrate ebuva sekuyafana nje kumina kahle ngifike kule stage la esengi nami khona sengindikindiki yes sengifana nomuntu oseshaya kakhulu ongasazi noma kubhlungu noma kumnandi kukanjalo. Before nihlangane nobhuti mhlambe ngakwezothando mhlambe isimo besimi kanjani before nihlangane naye mhlawumbe ngicela nabisela nje lapho. Okay, before ngihlangane nobhuti cha bengabonani namuntu nje kahle ngangisendlaleni nje ngilambele yeah so nje phela nayibuye bangenolaka Nkosi yami ugcwala usawoti nami ngithi ngizehlisela usawoti nje akwasho ukuthi ngwehlise endaweni errong so kodwa ke ngike ngalo ntozane since ngageza phela bethi bangikhipha isilwane leso ngike ngazama ke ngizama nje futhi ngizama nomuntu nje veleke engimaziyo before yabo ngithi hayi mhlambe kuzoba right yazi umuntu akahlalanga yazi nje kudliwe ikhekhe yathi ukuqhubeka nje iphathi yadonsa nje mhlambe ivikana yaphela iphathi nje kwaphela kanjalo namanje nje umuntu angibuka ngithande nje omunye ashele
nje omunye nje kodwa nje abayabuka nje kuphela bangasheli bangibuke nje omunye mayezoshela mhlambe ke beyihlekele nje ngiphume futhi kuye manje okay omunye uzothatha inamba yami kodwa angazi ngomqondo wokushela kodwa manje masafika elontuzane eWhatsApp noma ecallini bese ayakhuluma hawu futhi azangikhiphe ngisho dateni umuntu hayi nanokuthi mhlambe siyavakasha siyoshaya inkonzo cha kodwa nje after date akasekho lo umuntu hayi nanokuthi mhlambe sizimbandakanye cha so akekho umuntu sisongifunayo enye into esenginothesile ubuso bami buyaqala buyabola manje senginezinduna ezimbi engazazi nje sengifake makeup very thick manje ngenxa lokho ukuthi hayi angisaqondi kahle ubuso yebo ipimple lami kodwa manje zimila ziyashesha nje ziba amabhamu zongawazi so ngiyabona lento ukuthi ngifakela isicwacwa nginesinyama nje esibi angazi ngoba ngokwami ngiyabukeka nje umuntu esifazane kodwa nje ayi akuhambi kahle nje bayabuka abuke nje umuntu adlule umunye ngisho ngashela engaze ngikhiphe nasedateni kodwa nje ayishesha phasakhe kahle lento le ithi I'm here to stay and akekho uzongena la njalo ngento nangendlela ekujwayeleke ngayo kuyashiya ukuthi onkunzi malanga laba banomona abafisi ukuthi la khona bona kuba khona ukuphazamisayo so benza sure ukuthi kube nokungathandeki okungagcina kwabanye mhlambe mawusebenza let's say mawusebenza eduze nobasi ubasa ngagcina kunyanye mawunama colleague even nama colleagues osinye isikhathi igcina kube sengathi nje khona into ekhona kuwena so kodwa siyabonga ukuthi kuwena akafiki ekuthenini kube ama colleagues kodwa inomona kuphela kubantu besilisa okuchaza ukuthi ke mhlawumbe nje ubusuchazile ukuthi even inhlangano akudinga ukuthi nize niyohlangana enkonzweni nihamba nje kwi date endiboni kwalokho kube mnandi nithathelana ama WhatsApp numbers exchanging numbers and emva kwalokho mase kuxoxwa indaba zothando it's out siswami siyabonga nje isikhathi sakho nokusihlonipha nokusethemba ukuthi usuke eGoli uze la uzobika udaba lakho sicela nje mfowethu ke ukuthi ke usuvala udlulise amazwi okubonga uphinde uqwashise nembokode ukuthi engaweli esimeni sinjengalesi siyabonga nje kakhulu mama ngibonga ithuba lokugcina ngiyabonga ohlelweni KDTV kwaDukuza TV ngibonga kakhulu ngibonga ngiyanqonqoza ukuthi bangiphelele ithuba lokuthi ngibeke udaba lwami yebo udaba olushayisa amahloni kodwa futhi anginawo amahloni ngoba ngidinga usizo lona ngiyalidinga and at the end of the day ngumuntu ngiyazenza izinto ezwrong angikho perfect at all angikaze ngaba perfect ngibonge nje kakhulu umsebenzi wenu njengoba ngikwazi usuke eGoli ngizela ingoba ngihleze nginibona umsebenzi wenu niyawenza bhuti wami uNkulunkulu anibusise anikeze amandla aniqoqozele niphikelele phambili nikhule as i-channel nikhule nje ngayo yonke indlela nginifisela inhlanhla ngakho konke ngiyabonga ithuba ningiphe lona ngiyathemba futhi ukuthi ngiyathemba sengilitholile usizo sengilitholile ngoba ngine faith ngiyabelieve bese ke ngiqwashisa ke abantu besifazane ungafani nomuntu wesilisa ukuthi isinqumo nenqondo yakho unqunyelwe inkomo angisi nomuntu wesilisa ugwayi wakho uyamnqumela hayi uwona sokusucaba esecabanga ngawo bantu besifazane ningacabangi ngenkomo ungacabangi ngomzimba ukuthi ngoba ngeke ngayithola lento
umzimba uyadinga futhi. Noma ngabe ke okay ucabanga ngayo inkomo, cabanga kodwa ke at least la obona khona ukuthi ngathi kwethembekile, ungaluswa iyona, ungaluswa utshwala futhi noma ngabe ke ngangidlile kodwa kwangayikho ngalenkathi ngangendlela ukuthi ngingabonishe emehlweni. Cha, kushuthi nje kahle kahle ibhadi la Khawulasi kwakuyibhadi lami nje nami. Ngiyacela kodwa ke noma ngabe ibhadi ke kodwa nawe ke ucabange nje umuntu nje ukuthi yasini ngingafeli ngenzi libhadi lingithole vele ngizamile ukuthi ngigweme, lingakutholi vele nawe vele uziyekelele. So nesigade ke abantu besifazane, abantu besilisa bayaganga. Bheka ama condoms, bheka umuntu ngoba umuntu uzokudolisisa kubhekisele kanti uyazena ukuthi khona akushutheka yona ngemumva. Umuntu uzothi bheka le kanti khona akushutheka yona wena awazi. So gadisisa yonke into futhi right ke nongenathi sisikhulu uzoshesha ulungisa ubone ukuthi wenzani. Hayi kuthiwa noma kufiwe. Hayi ngiyabonga kakhulu babukeli, ngiyabonga kwaDukuza TV, ngiyabonga. Okay, siswami siyabonga nje kakhulu. Ngiyibambe nje ithambo, ngibonge ukuba imbokode strong, ukuba strong kwakho nokuba positive ngoba babukeli bethu mawudinga usizo kufanele uqale uzethembe wena qala ukhiphe yonke into ugonyuluke ngoba mawuzofika la kuthina mhlambe kube khona okufihlayo, kube khona izinto okekela kuzona, siba nenkinga enkulu nathi sigcine singakwazi ukukusiza nababukeli bethu bebe nenkinga. So usisi yonke into ayikhulumile yenze into ya easy kuthina, and njengoba kade echaza nayo ukuthi isimo esingamfikisela amahloni omunye umuntu, but yena lento ayikhulumayo ngazi ukuthi uthina enicala nani babukeli bethu noma ningekeze nimbone kahle ngenxa yezimo ezithizeni, kodwa niyamuza ukuthi ukhuluma freely, engazi ukuthi uxoxa isimo somunye umuntu kanti isimo abhekene naso. So nje ngiyakubonga kakhulu nokuba strong kwakho kwenye imbokode. Siyabonga nje kakhulu ukuthi ukwazi ukuba strong, uginqe ube imbokode, ukhombisela abanye bethu besifazane. Bosisi njengoba seniqwashisile angeke ngisakhuluma okuningi, ukhulumile wageqa amagulu sisi, kodwa nje engizokusho kukodwa bafowethu hlezi amacala abafowethu abantu besilisa abantu mabethatha imisebenzi noma uthwalo behambe boshiya kubantu besifazane. Siyazi ukuthi ezikhathini eziningi izinto ezinjengalezi ezichazwa usisi, izinto ekade izinto normally eziqhamuka kubantu kade bothatha into zabo lezi kuthiwa inabungozi, mase bezothatha ubungozi babo bebishiya kwabanye abantu. So nje bakwethu ngicela niqaphele kakhulu labantu abaqhamuka ngathi banezinto ezithizeni ezigqibezelayo ezene ukuthi niheheke inkinga yilele lapho kakhulu ba aqhamuka umuntu onjengoPhumla nje wakamhlongo qhamuka nerasta ehambela ngeenyawo. Uqhamuka lo muntu lo othi mawumbuka nawe umethembe ubone no lapha akulala kulanjiwe yonke into ihamba kahle, kanti la esekhona khona inkinga. Cela ukuthi nje bafowethu niphephe. Siyazi ukuqala unyaka omusha u2026 umuntu aqale namaplani akhe amasha angaphazamiseki ngezimo ethi njengoba eshila nosisi ukuthi ibhadi lehlela nombani. Abukeli bethu siyabonga nje isikhathi senu nokuthi nisilalele, nisiqhubeke nokusupporta. Sicela niqhubeke njalo nokusubscribe, ni like, ni comment, niphinde ni share ukuze iplatform yethu noma i-channel yethu iqhubeke njalo yaziwe yonke indawo ngoba ubukhulu bethu buyayiveza bakwethu. Nangu usisi wethu uqhamuka eJozi uzofuna usizo eStenga, eShallow-Dale, eGroundville. Siyabonga nje kakhulu ukukhombisa amandla amakhulu kaDukuza. Babukeli bethu uthando enisipha lona lukhulu kakhulu. Siyabonga, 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 siyanconcoza, izandla edlula ikhanda. Siyabonga asiphezi. uNkulunkulu anibusise, nibe nonyaka omuhle. Siyabonga bafuyeli, Christmas omuhle.